uLebo Mothiba ona 28 odlalela iBafana Bafana useluleme ngokugcwele ekulimaleni kwakhe futhi manje usengumdlali okhululekile. uMothiba ubelulame ekulimaleni akuthola ngoDisemba 2023 kodwa manje useluleme ngokuphelele. Ubedlalela iqembu laseFrance iRacing Strasbourg kodwa abanquma ukungayeluli inkontileka yakhe ngakho akasekho kubo. Njengamanje ngingasho ukuthi ukulimala sekuphelile futhi sengiqedile ukuhlunyeleliswa, sengibuyile, sengumqemane ngamaphesenti angu-100 kusho uMothiba. Uveze ukuthi ube nenkinga yokuthola iqembu elisha ngoba abantu bebekhathazekile ngokuba sesimweni esihle kodwa manje useluleme ngokugcwele. uMothiba uzilolonga neStrasbourg futhi akasabuza ubuhlungu edolweni. Ukubuyela kukaMothiba ekubeni sesimweni esigcwele kwenzeke ngesikhathi Kaizer Chiefs ithungatha umgadli uke wabonakala eNaTsharena ngoJuni 2024 nokwaholela emahlebezini ukuthi Kaizer Chiefs ingase ifune ukumsayinisa. Nokho umlando wokulimala kwakhe ungase umkhathaza umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi. Njengomdlali wamahhala, Mothiba angajoyina iqembu elisha ngaphambi kokuthi kuvulwe iwindi lokudayiselana kwabadlali bePSL ngoJanuwari. Kuze kube manje akwazi ukuthi Kaizer Chiefs izocabanga ukumsayinisa yini futhi uma ivuma kuzobe kungokokuqala edlala kuPremier Soccer League.